Bekete. Una mama manda kazuya. Ela lama kashaya. Ela nukusaya. Angamatala. Ayakatama buwe. Sanki zizwe. Siyafuma. Sitimpana. Ukuya. Engikuya. Ukuya. Ukikhona. Lawa yakhona. Lasekhona. Lasakumakhona. Unkulunkulu. Isaka pakasaka. Henana kazute bekeza. Lindali makazute bekezenda. Hena makatule bekezendaga. The power. Ugumamizwa samene. Ugumamizwa samene. Ugumamizwa samene. Unkulunkulu afahlayo. Ufahla njengamanzi amaningi. Ufahla njengemvula. Nakule ndawo wehlile. Nakule ndawo wehlile. Ukhona. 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 Mayade. Al-Shaddai. Mayade. Elohim. Mayade. Yahweh. Mayade. Mikadashi. Mayade. Elohim. Mayade. Jehovah Jireh. Jehovah Nisa. Jehovah Elohim. Ukatapakasa. Utapakasai. Utapakatasa katuya. Enemeketepekesia. Utakamandina na yanako. Ina mama kutapakasa. Etakusha teke. Ina mama. Umanina lana. Akimena mafuchani kona. Umanina lana. Apata mafuchani kubo. Umanina lana. Akwela sipulope. Shamamaya na simfu. Umanina lana. Iyakasuya. Naguchasu. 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 Thank you, Jesus. Hosanna. Isikani dosyamakos. Isikani ntatayembi. Ukhona nofahla ngomlilo. Ukhona nofahla ngamandla. Akashukata. Ekariapasha. Eriakatuke. Erialamakashu. Ilamakasa. Rapeke. Hallelujah. Nana nene kendi. Endi manda. Endi manda. Ene mememe. Ay, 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 ay.
Iswani Mazulu, Swanini Siswa Sonke, Swanini Msama Wonke, Nayinkosi yamakhosi, Nayinkosi yamakhosi. Hayi, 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 hayi. Aminani nakha, heleleshe. Yeshamlilo kaJehova uzibonaka
kunenguba sinikiwe, kunenguba siyaphathiswayo namhlanje ivela ngosini. Yebo kunenguba, enguba sinikiwe, ivela ngosini. Mandla nonke yabathani nakubo, kunenguba, kunenguba aseyenikiwe, ivela ngosini. Ay, bathani nakubo, bathani nakubo, kunenguba aseyenikiwe. Anana mashata pakazedeketeke, idadada kazanda mama. Ela la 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 kamama. Ela la la kazanda. Enguba sinikiwe, ivela ngosini. Abazalwane kunenguba, kunenguba, kunenguba siyaphathiswayo, ivela ngosini, ivela ngosini. Ulamandla, mandla nonke bathani nansi kubo, yahlala phansi kwakho, nakuba sinikiwe, ivela khaya zulwini. Jesus, mandla nonke yabathani nansi kubo, kunenguba sinikiwe, nansi kubo siyaphathiswayo namhlanje, kunenguba ivela khaya. Sizwe sonke bathanini nansi kubo, kunenguba siyaphathiswayo, kunenguba, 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 yabo kunenguba, nenguba sinikiwe, Hila mama manda kazete, hila luka shenenele. Hey. Ay, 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 ay.
Tina sonke sibe simenyi setini
Wenza ini? Uthi wenzani mara? Wenza ini? Wisikhwaka. Khwaka wena. Ngiyakubuza. Wisikhwaka. Ya. Ufunani la wena? Ufunani la? Hey, oh. Hey, Nkosi. Jesus. Indawo uthi ngifunani? Uba uzokwenzani la? Uzokwenzani lana? Ngize kuwena wena ukhathaza abantu. Uyafuna ukubona ukuthi wena ukhathazile abantu? Uyafuna ukubona amandla kababa wami? Ha? Buka nje manje 1 2 3 buka nje. Jesus. Look at your name. 1 2 3. The power. Jesus. The power. You surrender. But you surrender in the name of Jesus. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Jesu ngibambe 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 ngazo lezo zandla zabethelwa Abapostoli basekhona la. Oh, lezo zandla. Mfowethu cela ungilinde la. Bethelwayo. Kuyilo nje Ena singasinda ngalo esingasinda kuyilo nje kuphela kuyilo nje singasinda ngalo
isimanga uNkulunkulu omangalisayo lo baba unani i-system yakhe yonke phakathi collapse angithi ngicela nimhambise anyuke ngale ayoma lapha la kade ngimi khona zobona a miracle uNkulunkulu sizo wathi uyamkhumbula umuntu oyeshukela ethi ngikhipha izinto ezidala usayikubusha ethi ngifake isitsha iyona ke into ezoyibona soyibona Thank you, Jesus. ngoba uhlushwa Thank you, Jesus. ngiyisaba indaba Thank you, Jesus. zemoya In the name of Jesus. Thank you, Jesus. hambani niyophala umntwana ukudla usezodla manje mpheni manje hayi kusasa hambani mupha ukudla uzodla ngathi bengadli hambani nimnikeze ukudla uzodla manje mpheni ukudla uzodla. Thank you Mama Bishop ubi Mama Bishop mfethu ngibona omnye umama la ngimbona ngidlula kule kamoya uyashumayela manje uyigwala waphuma esontweni elihle eyokala iministry useyigwala angazi ufuze bani ngoba uyise wayekazange abegwala ubaba wakho kamoya ukhehla wakhuliswa uJob Chiliza uyezwa wakhuliswa uNicholas wakhuliswa uJob Chiliza wayegeza endishini ekwageza khona ukhehla ageza uNicholas wayegeza kamuva ikhehla seligezile uNicholas efundile ukhehla engafundanga ethi mayekhuluma ukhehla athi usikhona isono la uvele kwenzeka isimanga nesimangaliso kodwa uNicholas wathi in the name of Jesus kodwa imfihlakalo ngoba ivangeli uNicholas walithola egoli elithola umlungu wamtshela wathi ivangeli elinjengaleli uzolithola kumuntu thizeni eFountain Lane kwakuJob Chiliza umzukulu wakhe lokhuluma naye ngithi Musa uthi sewuthola into eyimfihlo kaNkuluNkulu uphinde udlale ngayo uyenze ibe ngathi imanga kanti iqiniso as from today. Amen. Ozala Mama Bishop athi izandla zakhe khona ezokhuluma uyabona makufika oma kuwena bezofuna into yeqiniso ungabi njengomama balesi sikhathi wena phuma kuleyo nto yomama balesi sikhathi. Abantu bafuna ukubona uNkulunkulu emntwini omdala owazi ivangeli. Uma uzofana nabo mama bamanje izosho ukuthi lento indlela ngeke ibuzwe kwabaphambili. Ngathi sewathola into enamandla kangaka uphinde uhlehlele emuva uthi Nicholas babenifundisa into umbhantshi. Kwakumbhantshi wawumnandi obuza kontanda kokutshela. Akuxoxela. Akudlalwa ngalento lento akudlalwa into kufa umuntu la ngathi ngiphuma la uzothiwa ngiginqike nemoto. Ngife ngifela lento akuyona ukudlala akuyona ukuthi mangikhuluma la ngivele ngikhulume ngidlale nje inamandla mgcotshwa lento cela phambi zakho sithi kanje Mama Bishop akubeka izandla amen bafethu ngihlushwa indaba la bapostoli ngiyayisaba ke le dodela undlela hayi mfethu umdala ungahlela phansi yazi bazalwane ngeke nginitshele kufika omnye ubaba kumina uthi ucela ugcobo lwami Gcobo ucela ugcobo lo baba ucelani labani hey bukelani ke lento ke bafethu buka nje manje ugcobo lwami ngeke nginikhombise ubani lo baba lo umlilo njalo odla ugcobo la kumina luyingozi liyabulalana ufa umuntu uba itarget ngizondwa abantu njengamanje nje ngikadiwe kufanele ngibulawe ngiginqwe nemoto zuma inhliziyo yami iyatha buka uma ngikhumbula inhliziyo yami Yo
Loose. Out. Akhona amandla, akhona amandla, akhona amandla, amandla segazini likaJesu. Akhona amandla, akhona amandla, akhona amandla, akhona amandla, amandla segazini likaJesu. Akhona amandla, akhona la mandla, akhona la mandla, akhona amandla, amandla segazini likaJesu. Akhona amandla, Unensimbi mamdlela, unensimbi ayipholi, kwangena idimoni onyaweni lakhe. Idimoni walimala, wafakwa insimbi, kwangena idimoni ukuthi umlenze wakhe ungapholi. Uyaphola manje. Glory to God. Sicela baba ume ngenyawo zakho. Ubani ohamba naye? Sengiyasuka la. Uhamba noba? Ngicela ucheck into kade engakwazi ukuyenza. Baba, into kade ungakwazi ukuyenza ngifuna wenze yona. Sengiyasuka la. Glory to God. Sifaka amathumba amasha. Yonke into engaphakathi kwena siyenza ibayitsha ngegama lika Jesu Kristu. Inkosi egcotshiwe. Wena kufa kokuwa. Wena kubola ohlezi la emzimbeni. Uyavalelisa right now. In the name of Jesus. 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 Siyabonga baba thongcwele. Kuthi yonke into athi la ngaphakathi beyifakwa amadimoni isekhishiwe. In Jesus name. Ngicela uthi izandla zakho la ithi kanje. Itha kakhulu. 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 Awudli. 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 Hamba udla ukudla. You are free. Okay. Sicela ukuhamba nenkosi uJesu. Lo muntu walecathula kuphi ma? Swazini. Sikhathini manje. Ngicela usho manje bekuzokwenzekala la. 22-5. Umshado wabo baba ine split. The split. Apasi. Ufama divorce paper msoblo. Umfonele ku 8:30. Ucheck namhlanje. Igama lenkosi. Liyo inqaba ophephelayo. Uyakusiniswa
8:30 tonight kuzojika izinto. Sifuna ukuthumela uthando, akhumbule izinto zakudala. Angaze ngikubona ukukholo kungaka. So hamba siye Swaziland manje. Sifike eSwazini Nkatha. Singene kule muzi Nkatha. Into endala eyikade ikhona phakathi kwabo sizoyifaka khona, omunye akhumbule omunye. Siyabonga baba wethu ophilayo. Siyabonga phakathi wethu ongcwele. Nangu umshado baba wethu namandla wonke, ngeke uzunqamuke, ngeke uzuhlukane. Lithi izwi lakho okuhlanganiswe wena mangahlukaniswa umuntu noma yini engenile phakathi kwabo. Baba wethu ophilayo, ngiyayishephula ngegama lika Jesu waseNazaretha, inkosi eqotshiwe. Singena khona eSwaziland, sesikho sizohlanganisa lo mshado ohlukanayo. Ilona loyo ngibukele noma ngabuke phi la ukhona. Lento yahlanganiswa uThixo mayingahlukaniswa umuntu. Musana ukuba amagwala, umshado umfuziselo webandla noJesu. Siyabonga baba othongcwele ukuthi uyahlangana suwena namhlanje by 8:30 ebusuku. Sobe sizwe indaba ezinhle. uNkulunkulu wethu ongcwele akho umshado wahlukana. Ilona loyo ubukele la kule ndaba nozwayo namhlanje njengoba ngithandaza egameni lika Jesu. Ngiyabonga moya ngcwele ukuthi nabangazange bareporte lo mshado wawumiswa uNkulunkulu. Amadimoni angene ethi awuhlakaza. Namhlanje ngiyangena kulo muzi nakuleyo muzi nakuleyo muzi. Lo mshado ngiyawuhlanganisa ngegama elinamandla, igama lika Jesu. Siyabonga baba uthongcwele konke sekuhle. In Jesus name. Amen. It's done. Done. Sekunjani. Nimfonele mshuku. Nimfonele mshuku. Awu kodwa ngizosuka la. Ngiyabonga mfethu ngoba isikhathi sami vele sifushane. Yafuna ngisebenza ilanga lingakashoni. Amen. Ubonile into yakini? Ibuya ngamawala. Mtshene umyeni wakho. Udlala nalento unani? Hawu bafethu, uma khona umuntu onama wesifazane onalento ekuthiwa ama fibroid, ngicela zoma la. Awu bafethu siyavala la. Ngiyacela mfethu ngaze emzimile. Fibroid igaqa ngithi. Angithi ndayiqhunyiswa umuntu. Fibroid. Umama makhona umama ongashadile ongenabo abantwana abafethu ngicelezela. Umama oshadile ongabathola abantwana ezela. Fibroid. Phambi niyathanda ukubona iqhuma lento. Awuna amahloni. Yeah. Ana amahloni. Cela nivala emehleni. Esithise ngiyasuka la. Angifuni ukwenza into iziphele lo ushukela. Uyayazi ukuthi basephele lo ushukela. Uyenze lo mshukela ungesekho. Hey, ujabula phela kwenza lo nto. Ujabule kuze kweqa. So wenza into moya ingcwele ngasekho. Yeah. Bafethu. Labafethu labaphethe ama fibroid. Niyamkhola uNkulunkulu. Niyamkhola. Niyafuna ungena esibhedlela sika moya. Niyafuna? Yani. Esibeletho. Uzobona ubani ohlela esibelethweni. Phambi zakho manje uzobona ukuthi ubani ohlela esibelethweni.
cancer noma idemon. Vala mhlaba. I-cancer noma idemon. Asibone. Sobona manje. Hey. Awu kodwa manje ngisale ngedwa kule ndlu. Thank you, Lord. Siyabonga Baba. In the name of Jesus. Kodwa ubusigwila ngisiza. Athi uhlabele. Alabeli Thank you, Jesus. banzi Thank you, Master. ongoshewe ongoshewe wezulu Uliqalabeli banzi, qalabeli banzi. Ngongoshe, ngongoshe, ongoshe wezulu. Uliqalabeli banzi, qalabeli banzi. Ngongoshe wezulu. Ati baba. Uliqalabeli banzi, qalabeli banzi. Ngongoshe, ngongoshe wezulu. Ukuphila. Unjalo, Phakanyisiwe ezulwini emhlabeni nangaphansi liphakanyisiwe liphakanyisiwe ezulwini emhlabeni na
wehla wahlileke washiya amazulu wehla wathela isihlalo wehla ke wahlila washiya amazulu wehla thela isihlalo wehla wahlila washintsha impilo yami washiya amazulu wehla wathela isihlalo wehla Jesu wahlila washintsha impilo yami washiya isihlalo wehla Jesu wathela ubukhosi wehla ke Zibule ezulwini wehla Jesu wehlile Jesu washintsha impilo yami bafethu ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu engathi anganibusisa anigcine ngiyafisa kubaba sebebadala abafethu laba sebancane abaqala ama ministries ake kucheckwane ukuthi iministry uyiqala nje kwenze njani ngoba uNkulunkulu mawuthi uNkulunkulu uthe ufanele siyiphande lonto yakho size sifike impandeni zayo singabi nayo disorder emzimbeni kaJesu ugcwele nje kumina ukuthi angisho njalo bafethu ukuthi abafethu laba besebancane abaqala ama ministries ungaxabani noyihlo bese uyoqala iministry hlala uze kuvunywe ekhaya ukuthi impela uNkulunkulu uyakusebenzisa ungahambi ngesiphiwo usahluleka futhi masigankaza uyadinwa udube abazali noyakubona bayashaya bazokushaya bese uyadinwa uyabashiya iphasi inkonzo ekhaya ukuze uyiphase ngaphandle njengoba sisekhona singamakhehla buzani kithi asifune masonto thina njengami nje alikho isonto engilifunayo mina lapha esontweni la ngisonta khona izihlalo zonke zigcwele so uma uthi uyeza esontweni lakithi ufuna uphatha isihlalo sakho ngoba anginazi isihlalo sokuhlalisa wena ngiyakufundisa ivangeli khona uzohamba uyoshumayeza abantu emazweni ungezi ukuyoshumayeza ukuthi ubizo uNkulunkulu kanti uzoqoqa abantu laba bebandla lami uhambe nabo bese uthi ubiziwe umpostoli umuntu ekuthiwa umpostoli uyakhiwa akhiwe esontweni uyasonta umuntu othiwa umpostoli uqala sonte enziwe akhiwe athi noma ezophuma hamba yoshumayela aziwe ukuthi isimilo sakhe sihle ungaphumeli ngaphandle kanti uzohlulwa amantombazana kube sengathi manje ubaba wakho naye wayehlulwa amantombazana ngoba ivangeli solufunda kuyihlo sithi like father like son
so ungayenzi leyo nto ngani zakwethu nini sebancane bambani lento enginitshena yona uma umuntu ngcwele ethi phumane emabandleni nihambe noqala ama ministries anobuza ungabuze ekhehleni lasebantu banichurch kuphela nathi sibuze sikuchazele ukuthi umuntu uma ezoqala iministry ayivunywe iministry ezulwini iqala bese izovunywa nakubantu bese ke uyaphuma awuzikhiphi uyakhishwa futhi awuvele uqala iministry nje kuyenzeka ukuthi mawukhonza abantu banichurch kanti wena uya-expandisa lelo church ubese uthi ministry usuke wandisa ibandla osonta kulona hayi ngoba usuke ukhishwa ngoba uyophatha iministry uzoba namakhosikazi awu4 kusasa bese uthi uNkulunkulu ufuna isithembu kanti ukamba amanga wadlulwa ivangeli lakwehlula lenkonzo asiqonywa lenkonzo asiwadayisa amafutha kulenkonzo asiwadayisa amanzi kulenkonzo siyashumayela ukuhlukana nezono siliphila ivangeli limsulwa linjengoba linjalo asilishebi ivangeli asidli noma yini nigadi imfihlakalo nibuze kwabangaphambili ukuthi le ndlela yayihanjwa kanjani. I thank you. God bless you. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Shall uNkulunkulu izandla bazala sisiyavala manje. One, two. I-host izovala inkonzo bazana akavalwa inkonzo. Cela nje sime kafishane. Umfowethu uDlamini sibuyisele kuyena inkonzo. Siyabonga kakhulu bazalwane ukuthi nihlale nikhonze nathi. We love you till we meet again. God bless you. Hallelujah. Amen. Sesohamba bazalwane ngiyacela nje sime ngenyawo kafishane. Mpostoli ngicela uze ngaphambili uzosithandazela mpostoli uHumutso egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sesiyahamba bazalwane. Ngabe nisaphithizela bazalwane ngemuva kakhulu, ngabe nisaphithizela sesiyahamba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Father, in the mighty name of Jesus and the blood of Jesus, re go leboga tau ya leloko la Juda, re go leboga senatla sa legodimo, re phagama kgosi ya letago, re leboga bogona bja gago papa ka re ga tulo e. Father, we give you honor, we give you glory, we worship you, Jesus. Makarabasha talalabaya, librasa kadosia talalabosa karabaya. O bile le rena papa go tloga mathomong fihla nakong ya shwale re sa tlo sepela re iponagatše. Father, we declare protection upon our lives in the mighty name of Jesus and the blood of Jesus. I cover each and everyone with the blood of Jesus. I declare your protection. Kalibitsola morena Jesu, kalibitsola morena Jesu. For there is no weapon fashioned against us shall be able to prosper in the mighty name of Jesus and the blood of Jesus. Father, we believe ukuthi bonke baba ebazelana ngedingo zabo. Father, we believe that it is done in the mighty name of Jesus. For what is impossible with man, it is possible with you. Siyabonga nkulunkulu engcwele, siyabonga somnini nani egameni nasekasini lika Jesu. Sikhulekela ne-transport esobe sihamba ngazo, sikhuluma umlilo ngegama lika Jesu. May your angels of God protect us, walk with us. Kalibitso la morena Jesu, kalibitso la morena Jesu. We believe that they are healed in the mighty name of Jesus, because you are God who fulfill his word. Kalibitsola morena Jesu, re a leboga tau ya leloko la Juda, re a leboga kgosi ya letago, re a leboga moba gona, re a leboga wena ya begwa le gona, wena ya tlo go ba gona,
Go ya go ile ka lebitso la Morena Jesu. Father, we thank you. We give you honor, we give you glory. In Jesus' mighty name we have prayed. Amen and amen. Asimshaye izandla uNkulunkulu bazalwane. Thank you Jesus Christ. Ngicela ukuthathela lithuba ngicela mama uze ngaphambili. Uze sizoma ngapha. Siyabonga kakhulu ba Bishop. Thank you so much kakhulu ba Bishop. Bazalwane singamshela kodwa uNkulunkulu izandla. Ngizwile ukuthi uzobe khona ethembisa kusasa. Yini igama lesikole labazobe khona ba Bishop kusasa ethembisa? Yini? Ithuthuka primary. Yes, uzobe khona kusasa ethembisa ithuthuka primary. Makuthi ukulela site nje ungavakasha kakhulu. Kukhona madoda sibingelela bazalwane uProphet Mthethwa ubuya phesheya njobe la hayi phesheya komfula phesheya kwezilwandle ngicela imshele izandla bazalwane ade ngikhuluma naye izolo ebusuku egameni lika Jesu but before nginikeza umambazalwane basesekhona omambusi ngisacela osisi mhlawumbe ubabize bazalwane ningaqale nihamba bazalwane sesiqedile ningaqale nihamba bazalwane ngaqala nihamba sacela osisi bami usisi Busi kanye nosisi uZanele bese ngaphambili but before that sicela ukubonga bonke abazalwane abacontributile ukwenza lo msebenzi wanamhlanje ukuthi ube impumelelo abacontribute ngokweprayer nangokwezimali zabo bazalwane siyabonga kakhulu bazalwane lo msebenzi uyasinda bazalwane mina ke ngisurvive inhlambo ubusuku nemini ukuze kwenzeke lento eyenzekala namhlanje njengoba ubona nje ngihlezi ngithukwa left and right mina kanike ngibizwa ngedevil worship kuthiwa ngikholwa njalo zonke lezinto kodwa icebo likaNkuluNkulu lifezekile bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha amen. Before bazalwane ngicela ukwenza lesi simemezelo nje bazalwane kafishane angazi sisizanele uphi kunalo mzalwane lo bazalwane uNkulunkulu usihlanganise nale family singahlela phansi bazalwane kafishane nje sesiqedile ngiyaxolisa kakhulu Prophet Mthethwa ba Bishop kanjalo noba umpostoli Mbatha nabafundisi bonke abakhona ngiyacela kakhulu ukuthi engathi ngithandazela le family ibe yisibusiso kakhulu kwiministry yethu uNkulunkulu asethembe ngayo njengoba nibona sihlele studio njalo abazalwane bangithengela iCamera ebiza ngendlela emangalisayo a very expensive camera bangaqeda lapho bafake a lot of money ukwenza lo msebenzi lo ukuthi ube impumelelo la namhlanje so bathi nje we are supporting your ministry ngiyazi ukuthi abathandi nakuvela but inhliziyo yami ngihlulile ukuthi mangingababonga ebese ngibacelela nebandla lonke ba libathandazela njengoba nibona usuku la namhlanje lube impumelelo it is because of them kanye nabanye abazalwane ngiyacela nje esimbonga uNkulunkulu ngabo kakhulu ngicela nje nime kanjalo ngiyacela ba Bishop iProphet Mthethwa babumbathi ngiyacela ke sibathandazele abazalwane egameni lika Jesu Kristu kuyahlala nje emoyeni wami kakhulu bazalwane into abangenzele yona abazi ukuthi bathinta umhlaba siyeza nasempumalanga basekhona abazalwane basempumalanga osebahambile ngiyacela abazalwane babathandazela abo baba bami egameni lika Jesu Kristu amen. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus Christ. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Thank you so much. Bazalwane.
njengoba nibona uBishop Chiliza la suke KZN, it's a lot of money bazalwane, it's a lot of money. Prophet Mthethwa ungithumelela imessage la ku WhatsApp uthi ucela ukuthi ukungithathela indleko zakhe zonke zokuza nokubuyela kwakhe. Awu bazalwane ayidinga izandla kodwa lena. Noma ngifuna ngizingitshela ukuthi malini ukuze ngishaya izandla kakhulu. Imali no 1 no 0 no 0 abaningi. Awu ngicela bazalwane simshayele izandla bazalwane egameni lika Jesu Kristu. Oh. Angishi 1000 imali no 0 abaningi hayi 1000. Hallelujah. Amen. Over to you mama. Ngiyabingelela bazalwane ngegama lika Jesu. Amen. Ngiyathanda ukubingelela baba Bishop abafundisi bonke ngegama lika Jesu. Amen. Ngiyabingelela baba Prophet Mthethwa ngegama lika Jesu. Ngaze ngeqante ngengimele. Ngiyabingelela bazalwane abafundisi bonke. Ngiyabingelela kakhulu baba nomama Umbatha ngegama lika Jesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngabo. uNkulunkulu engathi ngabenza kahle. Amen. Badlala indima enkulu kuze lenkonzo igcine yenzekile. Amen bazalwane. Ngiyabingelela obaba, omama, ogogo, omkhulu, osisi nobhuti ngegama lika Jesu. Amen. Siyabonga bazalwane igama lami nginguNompumelelo ngwakaDlamini ngisindisiwe ngazana nenkosi uJesu. Kuncane kakhulu bazalwane engizokwenza ngizocela sizodlulisa nje lezi zipho bazalwane ezincane kubantu bakaNkulunkulu. Siyafisa ngabe senza okukhulu. Kodwa lokho isandla sethu esifinyelele ukuthi sikwenze ngamandla ethu onke. Siyabonga kakhulu bazalwane nangesupport enisinikeza yona ku YouTube. Masifaka ama interviews, ama podcast, ukuyibuka kwakho yikho kwenza ukuthi inkonzo iphumelele. Amen. Nokuyishare kwakho yikho kwenza ukuthi inkonzo iphumelele. Ngiyazi abanye ngicela ukuchaza kancane just 1 second. Kunabanye abanga understand lento le yokusubscribe lapha ku YouTube. Idlala indima enkulu ukusupport umsebenzi. Amen. Lapha mawuvula ku YouTube uchecka uThabani ST Media. Uya press ibutton lapha elithi subscribe. And then bese kuba khona elinye lapha ezantsi elithi join. Ila khona ofaka khona umnikelo wakho. Umnikelo lapha uqala ku 29.99 ukuthi hamba vangeli. Amen. Lo 29 rand wakho ofakayo uwenza umehluko omkhulu. Amen bazalwane. And also bese ya kuningi ongasupporta ngakho ngokushare ama video, ngokusubscribe, ngokujoina nangomkhuleko. Ngenxa ukuthi bazalwane indabeni kwi media space kudominate kakhulu umbuso obumnyama. So for us ukuthi sivele sizoveza uJesu esixukwini sezangoma izimpi ziba ziningi. Amen. So siyacela nje bazalwane umkhuleko kakhulu ningasiyekeleli. Amen. Ngiyacela baba ukuthi ungisize la. Amen. Okay. Ngenxa ukuthi okay. Sizocela ukudlulisela nje ungadlulisela mama ukudlulisela kumama sicela nje ngenxa ukuthi basuka kudo mama Bishop noba Bishop sicela ukuthi basidlulisele nje nazi izipho. Okay. Ngizocela ukubalethela ngiyasaba ukubiza umuntu omdala ukuthi eze kimi. Ngiyacela ukunikeza umama uBishop Chiliza. Cala nishaya izandla bazalwane. Sacela ukuzonika ubaba Bishop. Ngisacela ukuyiphatha le ngoba umama Umbatha ule kitchen. Sacela ukumhambisela khona mase ngiqedile. Sacela simshayeleni izandla.
Nkosiyami baba siyabonga kakhulu. Eka baba umbatha le siyabonga baba. Siyabonga kakhulu bazalwane. Siyacela sishayele uNkulunkulu izandla kakhulu. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyabonga kakhulu. Elandelayo lokho nje nibukile laphana nizoyibona elandelayo ukuthi iyobe ikuphi. Angeke sayimemezelo kwamanje kodwa into enginithembisa yona siyeze eMpumalanga. Khona into lokuthi Mpumalanga siyeze eMpumalanga. NaseLimpopo bayasidinga siyeze naseLimpopo. Cela ukubonga bonke bebesibuka sukela ekseni besibuka live nabo bonke ababukeli bethu siyabonga kakhulu bazalwane egameni lika Jesu ukuthi nihlale nathi kuze kube yimanje egameni lika Jesu. Ngiyacela nje bazalwane simeni ngenyawo sesifike ekupheleni kwenkonzo yethu egameni lika Jesu. And ngicela nje bazalwane makuthi khona umuntu oya eJoburg one space makhona ePretoria ne space makhona yakupho ne space ngiyacela nje ukuthi mhlawumbe bangitshela bangiyazi nokuthi mhlawumbe makuthona eJoburg ongenamoto okusho ukuthi ngidinga umuntu oyeJoburg onemoto nomuntu oyeJoburg ongenamoto ukuze sibone ukuthi into yethu singayenza kanjani ukuthi belula ukuze sihambe kalula bazalwane nabaya kuPretoria njalo ukuze mhlawumbe kube lula mase sibuyele emuva umzalwane angagibeli public bekhona abanye abazalwane abanemoto asihambe nje kahle bazalwane. So ngiyacela nje mawuthi unemoto nespace and then mawuthi futhi uya eJoburg uyePretoria njalo awunamoto and then sikwazi organize transport egameni lika Jesu. Namhlanje ke siphume kukhanya siyabonga kakhulu ngicela simele ngenyawo bazalwane ngicela uProphet Mthethwa asibongele bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Thank you Jesus. Cela siva lamehlo. Baba wethu ongcwele egameni lika Jesu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele udumo lonke baba sibuyilisela kuwe uNkulunkulu wethu onamandla egameni lika Jesu waseNazaretha. Sibonga uthando lungaka uNkulunkulu wethu ongcwele osithande ngalo wathanda ngalabantwana bakho. Baba wethu ongcwele sibonga ukusindisa abantwana bakho, sibonga ukuphilisa abantwana bakho. Sesiye emakhaya fihla ke mongcwele ifa lakho egameni lika Jesu. Beka isandla sakho baba wethu ongcwele phezu kwempilo zethu uba batshazwa dunyisa uKristu egameni lika Jesu waseNazaretha. Baba sikunikeza udumo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thatha udumo phakama njalo uNkulunkulu wethu ongcwele, mana njalo Nkosi yethu engcwele ngegama lika Jesu waseNazaretha. Thank you Lord. Amen. Mawuthi ufike sesinikelile ozoshiya umnikelo wakho nje usilekelele kulomsebenzi sesihamba bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Abazalwane